Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho lokubhukuda. Ukuphupha ubhukuda emfuleni kungaba nezincazelo ezahlukahlukene futhi lezi zingahluka kuye ngezimo zakho nangemizwa onayo ephusheni. Ukuphupha ubhukuda emfuleni kungaba uphawu lokuphila kanye nezinguquko ezinkulu empilweni yakho. Futhi lokhu kungaba isibonakaliso sokuthi kuzohamba kahle ezinguqukweni zakho ezinkulu. Ukubhukuda emfuleni kungakhombisa isifiso sezinto ezinkulu noma imizwa yokukhululeka. Lokhu kungase kuba uphawu lokuthi uzwa ukhululekile emhlabeni noma uzama ukuhlola izinkinga zakho noma ufuna ukuthola injabulo. Uma ubhukude emfuleni uzizwa ungajabuli, kungaba uphawu lokubhekana nezinselelo ezinzima empilweni yakho. Ukubhukuda emfuleni kungakhombisa isimo sakho sempilo, amandla noma ubuqotho. Lokhu kungase kube isikhumbuzo sokuthi ufuna ukuxhumana nabanye noma uzama ukuvumelanisa izinto ezinzima empilweni yakho. Umfula ungaba uphawu lokuxhumana, ngakho lokhu kungabonisa ukuthi ufuna ukuxhumana kanye nabanye. Siyabonga, nisale kahle.